Safa saphela sibukile. Nami bengikhona ngitibonele ngewami emehlo van ngami. Lawa ngemagama lagijima njalo emcondvweni yenshaya namuhla egameni lebufakazi lobungasile. Iyancwila indlu lemnyama incwila iphethe bomakhalekhukhwini etandleni. Nami bengikhona. Kukhalelwa bufakazi lobungasile egameni le-content. Yagobhota ingadi kwababede lofuna lusito kodwa nje kwakhishwa bomakhalekhukhwini kwathwetshukulwa egameni lebufakazi lobungasile. Seyiyabalwa imiphefemulo lephumile egameni lekufuna bufakazi bekuthi nami bengikhona. Tadzilika tindvonga kwandvonga tiyadvuma. Kwakhishwa bomakhalekhukhwini esikhundleni sekukhipha labagcotshwe tindvonga. Nami bengikhona vani ngami. Kushaqisa lugogo kuhladimulisa umtimba kuyavela kodwa leli vesi ngalibuyisela kanjani esimeni salo loku sekungetulu kwemandla ami. Tagumlana timoto kwachitheka ingadi kwaba khona loqhwishako kodwa akazange atfola siti ingani phela wonke bekalapho bekathwebula kucala selime mantontolwane kwangathi selaba nemagumbi lamabili.